Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ubonga uyangqongqoza umculi kaMaskandi osengeneshi ezinhlizweni zabathandi bomculo kaMaskandi ongakaqedi ngisho iminyaka emibili ezimele emumva kokushona kukaGobala wakhe uSibongiseni Mjikijela Ngubane ngonyaka owedlule. Sanibonani nginibingelele kuphina kuphi la inibuka khona le video kanti ke uma ukuqala usijonele ligumbi Zwide Media. You are welcome. My name is Bonga konke Ndwandwe. Kuphazamiseke ngisho ukusebenza isitorokazi isiyabonga supermarket eCranscope ngolesihlanu abantu bejabulela usenzo odume ngekilante encane Zondi waseshane eGreat Town obegedela umjikijelo esadla andlamvana. Kuvalwe ngisho nemishini yemali abantu bengasalawuleki bejabulela yena lo mculi intandokazi yabo. Izikhulu zesitolo zibe sezinquma ukumcela uNtencane ukuba amemezele ngombhobho olunyusuke azobuya ngalo kulesitolo abavakashele ngoba bebona ukuthi impela abantu bachazekile. Kune video isabalele ezinkundleni zokuxhumana kubonakala abantu ikakhulukazi izintokazi zijabulela yena lo mculi obese lokhu ekhophozele njalo yena njalo uNtencane. Hayi ke ngaphandle kokumosha isikhathi ake sivele sigxume sihlale kuye video nawe uzibonele ukuthi ngabe yini le ndaba esikhuluma ngayo esematheni kangaka. Kanti ke ngiyathemba ukuthi uyithokozele ivideo yakhe uNtencane lo esikhuluma ngayo. uNtencane uthi bezidlulela nje wasenquma ukungena e-store athenge airtime ngoba bengazitshela ukuthi abantu bazomjabulela futhi bazombona ngoba benganakho ukuthi usedumile. Uthi kumangaze kakhulu okwenzekile futhi bengazitshela ukuthi ngelinye ilanga kuyoke kwenzeke into njengale empilweni yakhe. Uthi ujabule kakhulu futhi uyithakasele indlela abantu abamthokozele ngayo. Sengathi bengaqhubeka njalo benze nakabanye. Ubese enquma kusuku lo lacelwe ngalo ukuthi uyobuya nini futhi iziphathamandla ze-store zaseziba nezingxoxo naye ngoba zithi zifuna ukumhlomulisa besebenzisana. Zithi iziphathamandla ze-store azikaze ziyibone into njengale selokhu zaba khona ukuthi umculi mayingena esitolo sakhona kwenzeke into eyenzekile kuNtencane. Kanti ke uNtencane kuthiwa into asedume ngayo kulezi insuku ngoba i-album yakhe idla ubhethi indawo ezahlukahlukene ikakhulukazi kaZulu Natal kuthiwa nabanye abaculi bathwesa ugodo impela abasafuni nokuperforma emva kwakhe ngoba kuthiwa mayingena estage mayisephuma vele hambe nabo bonke abalandeli. Sesiyivala nje ungangilandela ke nawe ezinkundleni zokuxhumana ku Facebook sibonga konke Ndwandwe kanti ku Instagram futhi nakanjalo sibonga konke _Ndwandwe. Ngiyabonga kakhulu for ukubuka le video. Asiphinde futhi sidibane evidweni elandelayo. Ngiyayideda indawo.